step into a world of fashion, of trends, of glamour, of bridals, of gorgeousness. I am here at Bridal Creations at Empangeni Sanlam Center. We are going to take a step in right now and have a little chat with the ladies that have me all glammed up, and we're going to get to know them and get to know what the business is all about. Let's go in. Sis Londi, ngoba mina sengiyakwazi. Please introduce yourself to our viewers at home. Sanibonani, igama lami nguLondi wakwaSibiya, ngisebenza la eBridal Creation eMpangeni. Please tell us more about the business. Isitolo saqala ngabo-1996 khona la eSanlam Center. Siqalwa ugogo ukuthiwa uDreed Smith. And what inspired the beginning of this business? Clearly fashion. Ugogo wayethanda umuntu othanda ifashion kakhulu, uyayithanda nanengubo like zomshado. Ufuna ukuthi umuntu wesifazane iphupho lakhe ngoba eshade ebe muhle. Yes. And Ngicela as being in the heart of Empangeni, how does it benefit you being a mall where everybody has access to this beautiful, beautiful boutique? Ukuba la eMpangeni eCenter kumnandi because isina sodwa abantu abala eCenter. Umuntu ngisho ukuthi uyayidlulela eshada uyabona ukuthi hawu yazi Nkombe kunesitolo engiyake ngisibone lapha ya. Bese yacabanga isitolo sokuqala akekho umuntu ongasiphutha ngoba mawuthi ubheke ezantsi ngama escalators isitolo sokuqala osibonayo ngaka right wakho uma ubheke ezantsi. And the stolo is very eye-catching. It's very drawing. Yeah. I'm going to be a little selfish. Please tell us about this little number. Le ingubo esithanda kakhulu la for abakhaphi bamakoti bayesithi ena bayethanda ngoba bafuna ukufaka ugold ngona umbala abawuthandayo lesi sikhathi samanje and abayithanda kakhulu ukuthi inomqhele ovulekile la bese kuba nendwango ethi so ngisho bekuthi umqhele wakho omude kodwa le ndwango engaphezulu izothi you-curve for abantu abangathanda ukuveza ithanga. And ngibonile, but because I've gained a little bit of weight, now I'm like, you know what? Yeah, angithi one thing ngisho yiyo ke le ngisho yebo kuvala kancane. So asikhulume ngama services. Amaphi ama services ona offer esha? Singubo uma ukuthi umakoti mhlawumbe uyafika ufuna ingubo kanje ukhala. Umbala akusiwona lo siyakwazi ukuthi sikuthungisele. Do you guys sell husbands? No, no. That was a personal question. And additional to the services that you offer, tell us more about some services that you guys offer. Okay, sinelokhuzane sibuye sibhake ama-cake. Sispecialize kakhulu ngama-fruit cake. Ngoba abantu abaningi bayathanda ukuthi ikheke lihlale. Kuthi uma ungathanda ukuthi lihlale kuze kube nomntwana, siyawenza futhi ngama-sponge cake. Okunye sikwenza indawo yakho ukuze ube yinhle uma ushada ngosuku lakho siyawenza ideko. Nje ideko esishaya njengoba nale tafula le deko siyayenza sakhombisa ukuthi sensinte kanjani. Okunye nawo amasudu phezulu abakhaphi usually skip abakhaphi abawu4. Bese kuba umakoti bese ethola izingane lapho le flower girls, flower girls. Nazi la phezulu izihlukene ngembala. Uma ukuthi umbala wakho asinawo senza ngakho konke kusemandleni ukuthi icustomer lingene la liphume lijabulile luthola umbala wane lidingayo. Okunye sibe futhi nama makeup gowns. Omakoti ngenkathi besahleli lapha yami besafuna ukuyiphophotha belungiselele ukuthi egqoke. Sinama makeup gowns khona amakoti nabakhaphi bakhe no metron futhi. Nice. Yes. This is also a very niche question, a very different question. Yeah. What is the difference between a maid of honor and a matron of honor? Ngiyizwe but I never know what bethi abanye. Yes. Khona ongakashadi. Okay. Bese kuthi lo munye useshadile. Uyena ozokwelcome to wifehood. Yes. Nice. Uye futhi lo osuke egijima ephansi phezulu enakekela umakoti ukuthi akajuluki. Amphopothe enze sho ukuthi yonke into yamakoti i-right. So mama ngicela usipha ama contact details of Bridal Creations. I-number esitholakala kuzo uyakwazi ukuthi ufonele umnikazi wesitolo. It's 084 702 52
It's 084 702 5280. Uyatholakala ku-WhatsApp naku-Facebook. Facebook, what's the name of the handle? It's Bridal Creation page. Okay, Bridal Creation Yeah. page. Now tell us, is Bridal Creation the next billionaire in Mpangeni? Lovely. Yes, it is. Lovely. So what I like to do is to clock it, put your hands together, and we say clock it. Clock Yes, it. clock it. Clock it. I love that. So in 3, 2, 1, I want us to say Bridal Creations is the place to be Yeah. together. Is that fine? Yes. Okay, we'll say it to the camera. So 1, 2, 3. Bridal Bridal Creations is the place to be.